Sabingelelayo ngani zakwethu, siyacela uma uqala ukungena kuleli khasi lethu, cofa subscribe button. U-DJ Sigcemeza-ke uthi-ke zingane zakwethu laphayana ekhasini lakho uthi eminyakeni engaphezulu kuka-20 noma amashumi 20 benginenkontileka yokusakaza noma yokusebenza nomsakazo Ukhozi FM, kodwa abaphathi abasha balo msakazo bangazise ukuthi bayayiqeda sibeka phansi amathuluzi. Akulona iqiniso ukuthi ngizicelele ukuhamba, lokho amanga enziwe kusetshenziswa izintatheli ukuze kube engathi isicelo sami. Uthi-ke lana ku-DJ Sigcemeza sengiyamazi futhi loyo mphathi okuwuyena oqambe amanga. Uthi-ke izizathu abazishilo nginqena nokuzisho ukuhlonipha umsakazeli womphakathi u-SABC nesithunzi soKhozi FM, but yihlazo ukuthi isiteshi esingaka singasebenzisa nawo mampunge kusho abantu abanamanga ukuthatha izinqumo. Kubazalwane nehlise umoya, sikhumbule asibambene nanyama negazi. I hope you understand. Ngane zakwethu-ke lana-ke uSigcemeza-ke ekhipha ingonyuluka yakho ukuthi yena umsakazo woKhozi FM akaziyekelanga.